Mina ngeke ngathi ngiyakuxolela mfazi. Mfazi, awukaxoli, konjani? Ungiqabule ngenkaba. Suka. So. Mama suka ngenza ividiyo la. Ngisaphela. Awukaxolisi, kusamele uxolise. Awukaxolisi. Uxolise wathi? Ngixolisa ngicibonele nje. Ngisacabanga, angiwazi impizza yami, ngisacabanga nje. Ngixolele la. Mina ngaqashula ubulesbian. Ubungqingili ubunkonkoni ngaqashula ngepipi baphela nya. Lalela story. Angisindisiwe kubazalwane lapha eNtuzuma kwasikwa khona leli bandla leli elibizwa ngokuthi ibandla likaKristu. Leli elingenagama, elingenamfundisi, eline leadership ekuthiwa ngesiZulu ubuholi bebandla. Angisindiswe lapho ke mina. Bengigifted ke kule industry yokusindiswa. Bengishaya ama keyboard, ngisetha ama sound, ngisound engineer, ngihlabelela, bayahlabelela abantu abane voice efana neyami. Njoba ivoice yami isihosha nje imahla ngesiZulu. Bayahlabelela labo bantu, bengihlabelela ke mina. Angimenywa ngibo MC emishadweni, emingcwabeni, ematendeni, emvuselelweni kuma crusades. Ngaba nje uMC endaweni eziningi ngenxa ukuthi bengiphapheme, ngihlabelela futhi nginobuciko mangithole iplatform. Wawungeke ulale mangimile nje phambili lapha kwi-platform, wawungeke ubhoreke, wawungeke uzele. Nganginamahlaya, nganginobuciko, nginobugagu, ngikwazi ukukhuluma, kushumayela, ngihlekisa futhi ngihlabelela. Uyabona kwakumnandi ngisho emngcwabeni. Kwakuba mnandi ngalendlela yokuthi wawuza ufise engathi inkonzo yomngcwabi ngeke ngephele kwale kona ukuthi isikhathi kujahwe emangcwabeni nganginjalo nje. Asidlule futhi lapho ngize la. Nganqamula ubulesbian mina ngepipi kwaphela nya. Umuntu lo engamnqamula ubulesbian namhlanje ukuyi-successful marriage nendoda yakhe banezingane bashadile bayi-happy family namhlanje. From ubulesbian kulomfazi ngakunqamula ngepipi. Kuleli bandla ke labantu abasindisiwe kuphilwa kuyi-movie nje kuya-actwa. In public basindisiwe, in private ba-real, bane-real life yabo la khona benamahlazo abo, behlabela khona amadlozi kwi-real life yabo. Ukuthi ke izinto bona bazenza ngendlela ehlukile kunani nina eningasindisiwe. Nina nihlabe emini kwabha nenza umcimbi kwaziyo ukuthi owamadlozi. Bona umcimbi wamadlozi bawubiza ngo-Thanksgiving. Kunamagama ahloniphekile esilungu ababiza ngayo imicimbi yabo, abanye babiza ngobani ngama-birthday parties, imicimbi yabo yamadlozi. Uyabona? Izilwane zabo zamadlozi bayihlaba ebusuku ngo-12. Bavuke ngakusasa sebefake iphandla. Bayifakelana ke nina nifaka la iphandla njengewashi. Bona bayifaka la phezulu njengebhande lokugqika. Sasenjalo ke nathi ngisindisiwe lapha eNtuzuma kwasi ebandleni likaKristu. Kwakhona ke enye intombazane lapha eyayilesbian, inhle nje isitufuza njengo-Alabaster Zwane. Njoba u-Alabaster nimbona nje ema-TikTokers ukuthi ulizingela ukuya nokubuya isende likaMax, ufuna kube yilona elimqashula umthambo wobulesbian. Azikhumbula ukuthi umfazi. Angazi ke noma uzokuthola inlokho ngoba uMax uloded njoba kade nibona nje imama limodela la evidweni. Uloded nje uMax. So u-Alabaster ufike late, uyalifuna yena ipipi likaMax ukuthi limqashule lobulesbian. Inkinga ukuthi
angiboni ukuthi uzolithola ngoba uMax is fully loaded. Uyabona? So leli lesbian ke lalithandana namantombazana. Kuyi real nje life yalo. Laliyintombazane ebandleni njengamantombazane wonke liphiwe nalo liworship. Kodwa kuyi real life yalo ekuqasheni kwalo lali lesbian lalijola namantombazane amanye. Ngenxa ke ukuthi uMaxwell wayeyi keyboard player uMax Makhanya ebandleni. Wayeyichama nje keyboard player njengoba ungibona nje namanje ukuthi ngihandsome ngiyichama intombi mazi ngibona nje kunyakaza ubhontshisi nginjalo nje bakwethu into engiyaziyo leyo ayingenzi ngibe isifebe lonto leyo sendoda ngoba ngiyaza understand ukuthi ngidalwe nje ngayichama Max umfoka Makhanya uyabona. So angithi ngoba amantombazana ayachameka ahleze ecela ukushutha nami emamoli lana ahleze eshiya amadoda wezoshutha nami bese ngithi hayi ke ngisebenzisa lelo thuba sengithatha ama number cha ngoba ngiyazazi ngazalwa nginje. So naleyo ntombazane ke yasondela kanjalo ke eduze kwami izethembileke ukuthi njoba lesbian nje angeke ilaliswe insizwa phansi yona ilaliswa amanye amantombazana. Ngicela ukuthi ke ayavuka phansi impela ngayinqamula umthambo wobunkonkoni ngesende lapha eNtuzuma kwaSi. Ngangiqashelwe ibandla indlu yokuhlala lingirentele ibandla lithenga igrosa liphinde lingiholele every month end nje kwakunomholi salary. After selingirentelile ibandla lathenga igrosa la bese liphinda liorganize transport bese liphinda liyangibhadala makuphela inyanga ngoba I was very useful. Ngangilento ekuthiwa iasset ebandleni. Wawungeke mina ungignore ngisho ngihlele emuva le. Wawungeke mina kuphele 3 services unganginotisanga ukuthi ngeku leya. Uyabona? So endaweni eziningi nje ngangilandwa ngihlalele emuva le kuthiwa inceku le. Uyabona? So ngiyabonisa ke Alabaster Zwane usuzibiza ngobani kule nsuku kwi-account yakho usuzibiza ngocijimpi ngoba ufuna nje impela kubonakala ukuthi uyindoda suze wafaka utemu wentshetshana nkosi yami uthi uyazama shema ukuzenza indoda kodwa ubuthi ufuza la ebusweni buyala ukuthi uyintombazane wena uyisitufuza nje unengquza futhi uyabona. So ivaleke emazwana ingquza yakho ngoba ngeke ilithole ipipi likamfoka Makhanya ngiyazi ukuthi nginesiphiwo sokuqeda ubunkonkoni ngepipi. Mangiyihlabile nje ilesbian mina iyakhohlwa ukuthi ilesbian bese ifuna ukuloda inginika njalo ngoba ivele nje ibe yintombi. So ngiyakubona ke nawe emazwana ufuna lokho ukuthi ipipi lami liqede ubulesbian ngoba wena usugathela ukuba lesbian. So ufuna ukuba umfazi. Manje ufuna ukuwela la ezandleni zika Max umfoka Makhanya eyintofontofo. Hayi mazwana ufike late mfowethu. Alabaster, hayi ulate mfowethu. Bengiyokwenzela nje ifavor. Ngiqaqe ubulesbian ngepipi kodwa manje ulate uyabona. So bengithi ngiyaxoxela leyo short history yami ukuthi leyo ntombazane ngayiqeda ngesende ilesbian lelo lishadile namhlanje linendoda yalo happy married bathini happily married uyabona. So nje bengithi ngixoxele nje ma TikTokers ukuthi mxwayiseni uAlabaster Zwane uzibiza ngocijimpi mxwayiseni ukuthi liyingozi kabi ipipi lika Max Makhanya liqeda nya ubunkonkoni kade niyadaka.